Izingane zakwethu kube ngicabanga ukuthi nike ningizwe mangikhuluma ngo-animal farm la. Ngichaza nje animal farm. Ngiyazi ke abanye baye nokuthi yabona into mawusungayi-understand kahle. Ngiyazi abanye abawufunda ngo-animal farm, abanye bawufunda kodwa futhi bagcina bengazange ukuthi what was animal farm all about. Abanye ke wele bawufunda ke abanye bawufunda ngaphezulu kwami. Mina ke ngawufunda ngaze ngenhlahla ke ngathi noma ngiregister university kwase kuba nezifundo ezingikhuthaza nje ukuthi ngiphinde ngiqale phansi ngiyofunda ngiqhubeke ke nawo ke ngase mina ke ngusopolitiki on the other side. Ngicabanga ukuthi abanye bayazi. Yonke ipolitiki yase South Africa, ipolitiki yase South Africa uma yenzeka ngiyaye mina ngithathe leso sigameko ngisiqhathanise nesenzo ngisiqhathanise nesenzo saku Animal Farm ngoba u-Animal Farm is a very important book. U-Animal Farm nje is a very important. Le ncwadi ikutshela ukuthi abantu kwi-society, abantu nje in a society bahlukene kanjani, ama levels abo okucabanga kanjani, kukhona abantu abanje, kukhona abantu. Le ncwadi is a very important book to those who can read, to those who love to read, especially political books. Ngiyacela ukuthi beyifunde i-Animal Farm. It's a very short book with 12 chapters, if I'm not mistaken. It's 12 or 13. It's a very interesting book. Yeah, it's a very interesting book ngoba u-Animal Farm uchaza izinto eziningi ezithinta izwe lethu. Uchaza izinto eziningi ukwenza uunderstand nanokuthi ipolitiki yezwe la ngoba u-Animal Farm ufitha kuyipolitiki yamazwe ahlukene, but when you can take izwe lakho. Ngiyakhumbula nje ku-Animal Farm bazohambisana nami abake bawufunda. Ngifuna ukuba short kulento. Ku-Animal Farm kunesikhathi la khona izilwane seyiketule umbuso wabantu, seyixosha umnikazi weplaza nabasebenzi bakhe zayiphatha zona. Kwavembuka ama-leaders amabili. Kwavembuka ama-leaders amabili okwaba uNapoleon noSnowball. And these two leaders kwakuzingulube. So ngesikhathi izilwane zirebella noma zixosha zivukela umbuso zixosha abantu umnikazi weplaza, inhlakanipho noma ukuhlakanipha it fell naturally upon the pigs. Kushuthi kwavele kwawela nje ingulubeni ukuhlakanipha. Izona ezingama character aphambili. So kwaba nezingulube eziwu2 okwaba uNapoleon noSnowball. Lezi ngulube eziwu2 kwaba izona ezibanga ukuphatha iplaza ke manje. Kwaze kwafika khona ngangayichaza le kwafika la khona uNapoleon axosha khona uSnowball kabuhlungu eplazini emxosha ngezinja. Wamxosha ngezinja wahamba uSnowball waze waphuma ngaphandle kweplaza mhuphu waze ongena endaweni yomgodi akaphindanga wabonakala eplazini uSnowball. Kuxoshwa ingulube eyinama ideas amahle ngeplaza ayingafani nekaNapoleon. Uzokhumbula ukuthi uNapoleon yena waye advocate ukuthi akutrainwe izilwane la eplazini ukuthi ikwazi ukusebenzisa izikhali ukuze uma umnikazi weplaza decide ukuhlasela la eplazini eselanda abantu naye wa consolidate iforce yakhe ngale wabuya wazohlasa sikwazi ukumdubula silwe naye. uSnowball on the other hand wayethi yena no, la eplazini asifunde izilwane, asifundise izilwane ezincane zifunde ebese sithumela amajuba nalezi izilwane ezikwazi ukundiza zispread irebellion nakwamanye ama-farms ukuze nalezi ezinye izilwane ezikwamanye ama-farm ziketula abanikazi balawo maplaza ukuze
nabo bekuyi trouble bengakwazi ukusizwa uMr Jones ukuthi ezohlasela la ngoba nabo bazobe besenkingeni. So aspread nje igama le rebellion umhlaba wonke ezilwaneni emaplazini. So yayila uSnowball wayenomqondo waye brilliant kakhulu ekwazi ukukhuluma ekwazi ukukhuluma neaudience. Ngakolunye uhlangothi uNapoleon wayegood nje wayinqamlela wayevele ethi yena kwenzeka ukuthi. So he could not match uSnowball in terms of a debate. That is why uNapoleon decide ukukhulisa abadlwane ngasese wabenza ama bodyguard akhe waxosha ngawo uNapoleon, waxosha ngawo uSnowball. Wasale wabusa ke ngalendlela idictatorship ayibusa ngayo, zadaka umbuso ingulube, zadaka umbuso zaze zaphinde zavumela zayeqa yonke imithetho, zayeqa yonke imithetho eyayibekwe ezilwane yeanimalism yonke le ya 7 commandments zaweqa yonke, zaze zawubhidliza zawu-amenda zawushintsha lo mthetho. So zathi ekugcineni seyibona ilwane ukuthi no ingulube ukuthi hayi khona sesiphila njengabantu manje la bese sibaxoshile. Zase zithi hayi kwaleli plaza la kwaku-wrong ukuthi silibize ngokuthi kuse animal farm, kwaku-wrong ukuthi silibize ngokuthi leli plaza kahle kahle efunele libuye lemuva libizwe nge-main farm ngoba leli plaza kwakuyi-main farm ngesikhathi izilwane eziketula umnikazi weplaza zalishintsha zathi u-animal farm lo zona. Ngenxa ke yokudayisa umzabalazo ingulube zaze zahamba zalishintsha zalibuyisela ku-main farm. I think abantu abaningi bayazi le. Kodwa ngifuna ukubala ngilapha ke. Kunensizwa ekuthiwa uJohn Reid eyabhala incwadi ethi Snowball's Chance, okuyi-parody leyo. It's a parody book ka-Animal Farm. Isihloko sithi Snowball's Chance. Kuleyo ncwadi kubuya uSnowball eplazini ke manje. Angithi uSnowball waxoshwa. Niyazi ukuthi kwasale kwenzakalana sexoshiwe. Ngiyanqamlela. Kubuya uSnowball ke manje kuleyo ncwadi eyabhala uJohn Reid ethi Snowball's Chance. uSnowball ubuye eplazini usenamandla ke manje, usenomfutho eplazini. Mayibuye eplazini usezo implementa iCapitalism. uSnowball usezo implementa iCapitalism. Ukhumbula ukuthi ngesikhathi exoshwa uSnowball he was a communist. Zonke izilwane zazifuna uku-implementa iCommunism eplazini. Kushuthi zayifuna ukuthi the means of production eplazini and the product, the everything, they wanted to own everything eplazini and share it among themselves ngokulingana. That is communism. So uma sexoshwa manje uSnowball usebuya eplazini useyi-opposite yalokho ayeyikhona. Ubuya kusenamandla la eplazini. You can read for yourself. That book is very interesting. Then le ncwadi ingikhumbuza ukuthe uma the ruling party kwi-ANC uRamaphosa, angithi the former president Jacob Zuma uyafana nomuntu osexoshwe. Kuyeke lokho ukuthi uyakuaphila ukuthi yena akaxoshwe ku-ANC and all those things. Kuyeke nje lokho. Uthema exoshwa uZuma eboshwa, the former president Zuma, ngavele ngabuka uNapoleon exosha uSnowball eplazini. In this context uRamaphosa being Napoleon, and the president Ramaphosa being Napoleon, and President Jacob Zuma being Snowball. Uzokhumbula ukuthi uPresident Zuma ngesikhathi eboshwa waye, mina I'm neither MK no ANC, ngiyakhuluma nje ngoba ngibuka ngi-analyze politics ya South Africa in relation to incwadi le i-Animal Farm. So kuthe ngesikhathi eboshwa uPresident Zuma, uzokhumbula ukuthi wayelandwe ngamaphoyisa emzini wakhe. The very same police, black police, okuyiwona okwakuthiwe eqaleni akuzukuba nomuntu omnyama
okuyiwona lamaphoyisa ayelwela inkululeko ngoba uhulumeni okhona njengamanje wabantu abamnyama. So uZuma uboshwa by the very same government owayelwela inkululeko, naye also was a freedom fighter, uPresident Zuma. So mayeboshwa uPresident Zuma, ngibuka mina uSnowball being chased out of the farm. Everyone was saying it's done ngoPresident Zuma, but utheme ebuya ngeMK uPresident Zuma ngeMK wabuya ngamandla MK. Ngicabanga ukuthi nibone lithi yenzeni lento eyenziwe iMK ayikaze iyenzeke emlandweni ukuthi iqembu elina 6 months libuye libe namandla ngalendlela libe namandla ngayo. Mina ngibuke uSnowball, ngibuke incwadi kaJohn Reed ethi Snowball is Chance, esebuya uSnowball esebuya eplazini esezo implementa iCapitalism. Not ukuthi uPresident Zuma ufuna ukuzo implement iCapitalism ne MK, no. Kodwa uPresident Zuma mawuzobuka the constitution of the EFF, I mean the constitution of the MK, isicishe ifane ithe ukuhluka kwi-constitution ye-ANC le ayikade eyiyona uPresident Zuma. Even the policies asethe kuba stronganyana, asecishe afane nawe-EFF nawo PAC kanje. Even the policies asekhuluma iMK isikhuluma expropriation of land without compensation, isikhuluma all those things. So ngibuke ithema yenzeka yonke lento uPresident Zuma ebuya ngamandla. Ngabuka incwadi kaJohn Reed eSnowball is Chance, sekubuya uSnowball eplazini ngoba indlela ebuye ngayo MK cishe nje yavele yathatha umbuso yawuthatha nje yonke. So if you read these books kuye ukuthi makwenzeka isigameko, look at what is happening with GNU. Lento enzeka ku GNU is exactly the same nento eyayenzeka eNgulubeni seyiphethe iplaza uSnowball engekho. Ilento eyayenzeka exactly eNgulubeni. Ngapha ku GNU kuhlangene different political parties, ngapha ku Animal Farm kuhlangene zingulube zodwa kodwa enama political ideologies angafani. We understand. Ngapha ku GNU there's DA. DA is a political is a right wing political party. Ihlangene no ANC namanye, but then uma uzobuka ngapha ezilwaneni kunezilwane ezazinama ideas, the left wing ideas and also the right wing ideas. So iGNU mina ngikhumbuza ingulube zihlangene nama ideas angafani. So if you read all these things engikhuluma ngazo kuba lula ukunderstanda ipolitiki yezwe lakho. So I will advise abathanda ukufunda ke becinga angazi no isathola ngani umsatholakala, but uyakwazi ukuyithola some of the libraries noma ama bookshops. Snowball is Chance ebhalwe uJohn Reed, it's a parody of Animal Farm. Ungaqala ku Animal Farm ufunde wonke. Uma usufundile Animal Farm ungalandela ngencwadi ngehistory yaseRussia ngoba uAnimal Farm ukhuluma exactly ngehistory yaseRussia. Then mawusukwazile ukuhlanganisa uAnimal Farm nehistory yaseRussia, thereafter usungafunda go Snowball is Chance and other books, the history of the Germans, the history of the Roman Empire, the fall, the rise and the fall of the Roman Empire, and all those books. Incwadi ke ziyakwazi ukureference mawufunda incwadi khona enye incwadi ka George Orwell ethi 1984, khona enye ethi English language. So uma ufunda uAnimal Farm uzokwazi ukureference uAnimal Farm yapegcineni ukuthi nazo ezinye incwadi ongayifunda, nazo ezinye incwadi ongayifunda. Then mawusufunda lezo ncwadi singaba ndawonye kulokho engikushoyo ukwazi ukuunderstanda nesimo noma ungayona sopolitiki kodwa ukwazi ukubona ukuthi uyazi lo sopolitiki lona usedlala ngathi ke lo uyazi lo uqinisile lo una umbono kodwa unga implementeka kanje. So you end up usukwazi ukuunderstanda all those things.
ngiyazi ukuthi lokho engikushoyo to some of us akwenzi sense, but some of us kuyayenza sense kuthina kwabanye bethu. Kunjalo ukukhuluma nabantu abaningi behlukene ngoba nibaningi, kunjalo ukukhuluma nabantu abaningi abehlukene. Abanye bakuthola okushoyo, abanye abakuthola, njengazo indaba zasejele ezikhuluma ngazo. Abanye bazizwa, abanye abanendaba nazo ngoba ayihlangani ngokwabo, bacabanga ukuthi ayihlangani nabo. Abanye baze bebona ukuthi ziyahlangana nathi ngoba sebeboshelwe isihlobo sabo and all those things. So siyabonga kakhulu ingane zakwethu. Thank you.